Siyabingelela ababukeli emakhaya, siyabingelela izwe lonke. Udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Ngiyathanda ukusho ukuthi ma uposelwa izinto njengabantu bakude baku-Cape Town baseGoli, abakude nje bayaposelwa izinto. Ma uposela izinto, imithi yakho, imishanguzo yakho wafakelwa Mgibe'wensizwa. Ngiyathanda ukuthi wazi ukuthi kuyenzeka kuthathe 3 days, kuthathe 5 days izinto zakho bese uyayithola. Kodwa i-SMS isuke ingenile efonini yakho. Manje abantu abangazihluphi ngokuthi useyafona, dokotela, into zami ayikafiki, into zami zinjani. Cha, zisuke zize zisendleleni. Ngoba usuyitholile i-SMS kusuke kusho ukuthi usuyifakile, zisuke seyifakile into zakho bese ukwazi ukuthi uzithola. Ngiyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi noma ngabe ukuphi, akukho la imishanguzo engingayithumeli khona. Ungitholela inamba yakho Pax, ungitholela inamba yakhona, ngikwazi ukuthumelela imishanguzo yakho. Noma ngabe yiphi imishanguzo oyidingayo iyakwazi ukuthi ihambe iziyofika lapho othi wena ukhona khona. So ngiyacela-ke abantu benkosi ukuthi-ke bakwazi ukuthi mase zithunyeliwe into zakho uyakwazi ukuthi uzithole bese okokuqala nje mase siyifakile uthole i-SMS. Okwesibili, i-SMS iza kuwena, uyalinda bese uyacelwa ukuthi kusasa uzolanda into zakho esikhathi ukuthi seyitholakala sezikhona bese uyahamba uyilanda. Ngiyacela-ke abantu benkosi babe nolwazi lokuthi-ke into zabo zisuke ingadukile manje singelile i-SMS zisuke zisazofika kubona. Ngiba nenkinga kakhulu yabantu abafonayo, bafone nasebusuku, umuntu abuze ukuthi Ntombela, into zami zenze njani, kodwa i-SMS ngiyitholile kodwa azikafiki. Cha, kusuke kusazofika i-message ezosho ukuthi into zakho ozozilanda endaweni yakithi. Ba ungakwazi ukufinyelela la sekuthumelela into zakho, ukwazi ukuthi uyisebenzise, ungaze ube nenkinga ngaleyo ndlela ukuthi ungakwazi ukuthi usizakale ngenxa yokuthi ukhala ngokuthi ukude ne-transport izokushaya. Siyakwazi ukufakela into zakho ukwazi ukuzithola. Udokotela-ke lo Mgibe'wensizwa ngikhona endaweni yaseHammersdale eMpumalanga, e-Unit 4 eHammersdale. Bathi abanye iseduze neDurban, abathi abanye iseduze neMaritzburg. Ngikhona-ke ma udinga ngikhona, uyakwazi ukuthi ufone ubhukhe usho ukuthi uzofika ngosuku ukuthi ucela ukuthi ngabe udinga isigubhu, ngabe udinga into enhlaka, ngabe udinga ukuqiniswa, ngabe udinga ukugezwa, ngabe udinga iy'nhlolo ukuhlola, kuba kanjalo sikwazi ukuthi sikulungisele izinto zakho. Sikhona, siyabonga.